Ngixwayise la kunalento okuthiwa ucansi, ukulala noma ukuqomana nje kube lula ukuqoma abantu, thandana. Eyi, yabona uma sichaza indaba yocansi, ucansi liyahluphekisana. Ucansi into yokuqala edala ukuthi ulahlekelwe izinhlanhla zakho. Ucansi into ezokwenza ukuthi uhlangane nomuntu uqondane iy'nkaba. Kufuneke umkhethe umuntu ozokwenza naye leyo nto, kube umuntu ngempela okhethekile, hhayi onomokwe lezi zinto hambe niy'qoma ningazazi ukuthi kukuphi emakubo, nihambe nihlangana nazo emamole, ongazazi ukuthi zikuphi, zabuya mhlawumbe zizabhunguka zihlala la y'hlala khona. Awazi nanokwazi ukubo ukuthi kukuphi umzali wayo, awazi lutho nje, kodwa wena uthi hhayi kunogayi, kunogele, yabo leyo. So leyo nto leyo izoniqeda inibulale finish. Ucansi abantu la ngaphandle bayay'thatha iy'nhlanhla zenu ngocansi nje, alale nawe kanti ufake umuthi. Mayilala nawe uney'lwane la ezovele zithathe inhlanhla yakho, ubone impilo yakho isengasahlangani, uthi uyazizama empilweni, kade kumnandi impilo. Wathandana nomuntu after that impilo yakho ingabe isaba right. Qale shintshe umsebenzi ungahambi kahle, ube nesicwacwa, ube nezinto ey'thize, imisebenzi, uma unebhizinisi lifadabale, kube ney'nkinga, kuqhela abantu, emakhethe, everything, umsebenzi uvele uphume emsebenzini, uthwale kanzima nje noma usebenza noma imali ikhona kodwa kube nobunzima ongakuboni nje, ukuhlupheka ongeke ukuchaze ukuthi kodwa ngempela ishonaphi imali, inhlahla, yabo izinto zonke obuyikhava empilweni ayisekho, kanti ile nto yenu le eniyithanda kakhulu and niyithanda kakhulu and izonibulala boys, izonibulala bafowethu. Uyabona lobu busha esibudlayo lokhu, hhayi sesibudla notshani, sesibudla nezibi, yabo leyo nto leyo. So niyibheke leyo nto leyo, ubheke ukugumula emzimba wakho, ube nomuntu, uhlangane nomunye umuntu, noma ngabe kuthiwa umbone ukuthi uchama noma unemali noma unjani, heyi nina kuba lula nje ulale nje nomuntu noma uqoma umfana uthi yazi umfana lona, yazi yazi lona mfethu, yazi lo gayi lo gele, yabo. Heyi umhlaba esiphila kuwo bafethu unzima manje.